Ahlala hleka sijabula sikikitheka kumnandi sicika ngehlaya umalume nomshana akukho kuzwana lezi hlale sikwebhana igundane nekati hayi inkukhu nempaka umshana uyamthatha malume uyamthatha umshana malume nomshana umalume nomshana malume nomshana. Awukashene simasithathu ngesho. Nasibona Nthule sengena indaba manje ngizokwenza ngingahle uqine. Sanibona nonke babukeli emakhaya. Seliphinde labumbana ihora lezindaba zeDopkid. Nizifundelwa nguNyakuvumile Khwela. Kwezihamba phambili namuhla siphethe zithi ubuvila sebuyakhokhelwa. Lokhu sikuthola enkulumweni kaMongameli ngenkathi eqinisekisa ukuthi bonke omahlalela imkhufefe osijika nelanga nabo sebezohola ngaphandle kokuba bavuke beyobhekana nombombo womlungu. Hayibo. Umongameli wesizwe ubekile. Hayibo, imkhufefe yonke sizokhona madoda. In our country, we have decided on a temporary 6-month coronavirus grant, a special COVID-19 social relief of distress grant of an amount of 350 rand per month for the next 6 months will be paid to individuals who are currently unemployed and who do not receive any other form of social grant or UIF payment. I'm not 350. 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 Uphatha ngokubuka ngizobe ngisayipha kodeni ntwana ukuphuma elibhathi Chista ntwana ngiphethe ingane left and right lapho ngihamba notira njaya mfethe otira njaya mfethe dada kushuni hayibo azintwana yaziyasha manje sayipha kanje bantu boyideni kotsayisa kanje. Malume singazi ujabulela 350 nje yini 350 imali encane kanje? Wazini wena? Bonke inkulu kabi lo mali. Uyiphiwa. Jack njengedu. Hayi phuma emabhodleni. Ngisimazana nje. We akawazi usasa lo. Yeah, uzamsami. Hayibo. Mshana. Awuzange mfethu uRamaphosa mshana ukuthi uthe 350 wami ngizothola kanjani? Apply kanjani? We hayi malume angizwanga mina futhi angihlangene. Mshana mfethu wami 350 mfethu singalandelani. Umuntu lo ulandeni nemali yakhe. Hayi mshana yazi uthini yeke. Ngizwa ngimagrebhisi uzongisisa. Angifuni ukulandela umuntu imali yami. Hayi. Hawu. Imali yami. Bhayi mshana. Sesihambile system esiyona. Hayi ngeke ngiphaka unganakini phela umakha angiphakele hamba sifone hamba sifonyo.
Sesiside lesikhathi. Hayi imali yami kanti ibambeke 350 wami ubambeke phi? Hayi ngeke phela hayi. Hawu imali yami madoda ngiyilinde nini? Eyami imali, eyami. Hayi. Kwenze njani kanti? Hayi. Asho. Ngenile. Ngeke le message engenayo. Hayi maklephi isiphethe ukwazi ukumphatha hayi. Hawu basho ukuthi angiphaza amadoda hayi. Hawu. Kuyalingwa ngisehlanga. Hawu. Hayi bona. Hayi, stay safe kwani manje Vodacom. Hawu, stay safe kwani. Hayi madoda. Yibo, kanjani? Engifulathele kithi. Hayi, noma kuthiwa niyona, akwazi yona. Baba, ungangiphoqi lesithathu. Ngiyacela baba. Ibana yazi ukuthi abathakathi mangavu unezinto ezinhle abakufuni bafisa ngakho konke kusemandleni ukuthi bakuvalele into zakho. Hayi dudu awuseyothaphi yami umphaselani bayishi. Ngoba magilebhisi bayitholile nje imali yabo, oPaycon bayitholile, oFendiche bayitholile, omqapheli bayitholile, mina ngakubani mina kubani. Madoda. Kanti emhlabeni enzima kangaka uma ungasebenzi. Sifelana ngempela madoda. Ubani obalekile indoda nengane ngoba ithina abaphathi bezwe. Hayi ngeke. Le ndoda uRamaphosa madoda ngeke. Ihlala ngathi uRamaphosa nosazazi ngimmbambe ngimshintshanise naRamaphosa ngumuthi. Uthi ungahloniphi. Uzothi amadoda namhlanje awahloniphi ngeke. Ubani obalekile nengane ngoba ithina fanele sigcine idingo zengane. Kodwa kuqalwa ngengane igcinwa ngathi kuzothiwa egcine sidla imali yengane angithi soxeko. Ngeke madoda. Imali yami ngangihleli kanje ngibuka iTV. Ngasukelwa madoda kwathiwa ngizonika imali. Iphi namhlanje iphi madoda. Hawu. Malume sungazubalise kangaka mina isifunde sonke sedana. Man, danoni baleke ngaphezulu kwemali. Wazini wena? Wazini? Thula man. Malume ungcono uthatha nanku 20 rand manje. Imali yami. 20 rand ubaleke ngaphezulu kwale mali engizoba nayo. Suka. Jemena. I'm not 350.